lonke la kufinyelela khona lo mfanekiso oqoshiwe ngiphinde ngiwamukele nami ukuthi usanda kusijoyina la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV la sifundisana khona izinto zesintu, izinto ezithinta thina njenganabantu. Namuhla ngikuphathele isihloko esithi ukuphahla. Yini ukuphahla? Ukuphahla yila usuke khona uxhumana nethongo ngendlela ethile. Ungani ngithi ngendlela ethile? Hayi ngokwempepho. Isizathu esenza ukuthi ngithi ngendlela ethile ingoba baningi abantu abanendlela ezithile zokuphahla. La usuke uxhumana khona nethongo ngaleko ukuthi ushisa impepho. Uzokhumbula phela ukuthi impepho yona iyinto yasekhaya oyisebenzisa uma usekhaya kuphela endlini yasenhla kini. Uzokhumbula ukuthi ngisho kini imbala impepho ayishiswe ekamerweni kodwa impepho ishiswa emsamo endlini yasenhla. La uhlala khona kona njenganomuntu ngokuhamba ngesimo somsebenzi impepho ngeke wayishisa khona ngoba kusekamerweni. Yini ke kumele ukuthi uyenze? Kumele ukuthi uphahle. Kuphahla kanjani? Indlela zokuphahla eziningi. Asisho ukuthi thina leso kuchazela yona mawuzomunye umuntu ukuthi yena kukhona isebenzisayo bese ubone sengathi wena uyabheka. Anginjani. Kuya ngesiphiwo salowo muntu osuke kuyanele ukuthi yena lakhe ithongo limembuleleni ukusiza abantu ukuthi basebenzise leyo ndlela ukuxhumana nethongo labo. Mina njenganempunga yesintu indlela umuntu aphahla ngayo kuke kuhluka ukuthi lowo muntu loyo uyisikhathi sini. Ngisho ukuthini mangithi uyisikhathi sini? Ukhona umuntu othemezalwa wazalwa embethe ingubo yenhlanhla. Lowo muntu othemezalwa embethe ingubo yenhlanhla kunomehluko indlela esimphahlisa ngayo. Bese kuzoba khona umuntu futhi othola ukuthi wembethwe embathwa abantu abadala. Naye khona indlela ethile futhi esimphahlisa ngayo. Bese kuzoba khona umuntu othola ukuthi yena akazalwa ngembethe futhi akanabo abantu abadala. Lowo muntu lowo mephahla kusuke kubalekile ukuthi athathe izibane zibe mbili. Nesimhlophe kanjalo nesiphuzi esiyelo ngolimi lasemzini. Bese azikhanyisa abeke esimhlophe bese abeke esiyelo phakathi nendawo. Azikhanyise lezo zibane bese akhulume phezukwazo. Uma ekhuluma phezukwazo awuthandazi. Kodwa uyawenza njani na? Uyathemeleza ngoba usukuphahla. Uma uthemeleza ila usukubiza khona abantu bakini abadala ubathakazele bese ucele leyo nto oyicelayo ubuze leyo nto oyibuzayo. Kodwa umuntu othola ukuthi umuntu ohamba impilo yakhe abe nesithunywa nanokuthi indlela azaleke ngayo uzalwe embethe mhlawumbe bathi abantu abadala leyo muntu sike simnike isibane zibe ntathu. Isibane othola ukuthi simhlophe bese kube siyelo bese kube siblue. Yena usebenzisa lezo zibane ukuxhumana nethongo. Angingageqa amagula ngoba ngemuva encwadini zami engizibhalayo siyazichaza zonke lezi. Shimane,